Tandaza shaka. Hallelujah. Ngizomdakwa manje angazi uma ngidakwa kanjani manje ngivele ngadakwa manje ngavele ngadakwa manje angisazi kodwa bengifuna ukuyikhuluma lento khuluma be in control in the church, must be in control in your house, must be in control in your life. So God must govern the church, God must govern your family, God must be in control in everything that touches you. He must be in control. Yes. Government. Now, seek first in the kingdom of God. Bese lithi lapha ku Isaiah that sizalelwe intombazalwane saphiwa indodana. Abesethi the kingdom, the government shall be upon his shoulders. Usuthe emahlombe kaJesu kunombuso. Umbuso ngaphezu kwababusi base-South Africa. Is this government enamandla to govern, ukontrola wonke ama-kingdoms, yonke imbusi yabathakathi, imbusi yama-satanist, imbusi yama-devil worshipper, is able to control all the kingdoms. Because he need lithi babe kufanele simnikeze amalungelo okuphatha. To govern most. Sine challenge enkulu. Ngiyacela bazalwane nazi sengiphuthukaza ngikhuluma ngiyaphuthukaza manje. Ngiyacela bazalwane nilale lento uJesu kwathi abafundi bakhe sebefuna ukuthandaza befundiswa. Uthi uma nikhuleka nikhuleka nithi ubaba uthi sesizulwini khona iphathe ngithandayo ke ethi thy kingdom come. Jesus. Umbuso wakhe mawuze. Why kwathiwa umbuso wakhe mawuze is because kule planet esikuyona there is a strong kingdom against the God's kingdom. In order for the people abaphila kule planet bakwazi uku-overcome nokulwa nembuso yakule planet, kufanele bathi thy kingdom come. Awufika umbuso kaNkulunkulu. When his kingdom is in control in this planet, no demonic forces angamelana ngamendleleni uhambo lethu ngoba maye lesephethe. Sine challenge individuals to make an establishment and advancements of God's kingdom. Lento ye God's kingdom ithi kukhona abantu abathi uNkulunkulu is in control, kodwa uNkulunkulu akanikezwanga ithuba lokuba in control. So you can't say God is in control when God is not given an opportunity to be in control. uNkulunkulu mawuthi is in control, kufanele kube yilifestyle yakho.
when kuyilesitani ukuthi is in control kusho ukuthi noma ngalahlekela ntoni yakho say God is in control. Noma ngahlushwa ngagula ingane zakho kube nenkinga endlini kube nenkinga ebandleni, when we say God is in control sisuka sithi the throne kaNkulunkulu ihlezi lapho lenkinga khona, isihlalo sakhe sobukhosi sila ebandleni, isihlalo sakhe sobukhosi sila ngishawa khona iziphi. God is in control. Hallelujah. City, thy kingdom come. City, our forces are they exist no more. Our forces are not worship. They exist no more. Our forces anymore. They exist no more. Because his kingdom rules forever. God's dominant. In control in your house. Never mind no mushama wende ngavalwa. Never mind no mama bodyguard akekho ngalelo la. But when God is in control, lento issue ukuthi is based on my belief. I'm no longer serving God as an ordinary man, but I'm serving God as a living God in my territory. We are healing my shame. We are healing Berlin. We are healing Amakona. He is in control. He is in control. When the church established foundations of God's presence, aliyeziwa magunya namandla okuba in control, ephethe yonke into yasebandleni, akahlala ama-meetings akosha yena. Kulokuthi hlala ama-meetings akosha yena, sithola ama-meetings okuthi baba uyabona, baba uyazi, baba uyabona. Uyazi, masithi uyazi sisithi God is in action. Amen. uNkulunkulu usemsebenzini 24 hours, 48 hours. Ensukwini ezu-7 I only pray 1 hour or 15 minutes, 20 minutes some other times. But when God is in action, He is in action even more than hours that I want. That's mean. You must give God an access in your life. Hallelujah. We are praying for the advancement of God's kingdom in the church. Yes, ngoba khona abantu abangasindiswa. Ngoba nina nakhelwa emzimbeni yenu. Alifuni ukwakhelwa kuye. Abakhokho labakusho ukuthi ngiyagula. Abakhokho labakusho ngiyahlupheka. Abakhokho labayaphila. Abakhokho labayaphumelela. Abakhokho. Kingdom kaNkulunkulu sikhuluma ngento eziningi ngesikhathi esisodwa. Yingakho lithi iBhayibheli seek first the kingdom of God, then all things shall be added. Not it added, alisho ukuthi shall follow. No, there's no follow to added. It's in it. Kusho ukuthi ikuyona lento eyifunayo. When we seek the kingdom of God, whatever that you are looking for your survival in this world, it's iphakathi embusweni. Now when awufuna umbuso kaNkulunkulu, into bazalwana siyekele ukukhulekela into eziningi. Let us pray for God's presence. When we pray for God's presence, zonke izinto zethu esinezidingo zazo
izidingo zifulfillwa khona la kule presence. Indlebe ila kule presence. Imsebenzi ila kule presence. Impumelelo ila kule presence. Yonke into ifuna yenzeka ila kule presence. We need the presence of God. Sidinga ukukhona ba. The son is giving. Sizana indodana into sizana umntwana saphiwe indodana no giving. Uma sifike sindodana bese kuthiwa emahlombe indodana nombuso. So base unendodana la indodana iphethe wonke umbuso economy la. Uyamahlombe indodana. Yonke into ifuna ila ngamahlombe indodana. Mawubambe indodana ubambe umbuso, ubambe impumelelo, ubambe into yaphambili. Ingakho iBhayibheli lithi lingakhathazeki ngengomuso. Yekani ngomuso ngokuba ingomuso iyanikhathalela. Your tomorrow worries about your life. Akufanele sibe worried ukuthi what will happen tomorrow. Because your tomorrow, your future worries about you. Tomorrow has tomorrow lakho. Lile stress ukuthi how are we going to accommodate in life yakho ukuthi ibe prosperous, ukuba life yakho iphumelele, isasa lakho lona elikhathazekayo ukuthi years to come kufanele ubekho kule level okuyona, kufanele uphakanyiswe, kufanele ubengcono. Hallelujah. Tomorrow. Tomorrow akuyona ebasithathazeke kusasa sodlala. Ngokuba ngisho nemvelo ixakekile. Kodwa uNkulunkulu uyayimbathisa. How much more abantwana bombuso kaNkulunkulu abagqokiswe uNkulunkulu. Jesus. Awuyabambathisa uyabona uyabagqokisa uyabona. Bazalwa yekani uba ne-stress kule kingdom asikho into ekuthiwa i-stress. I-stress ithuluzi lakaSathane. I-depression ithuluzi lakaSathane. Yonke lento ukuthi nge-stress ukuthi ngizokwenza kanjani ukuthi kuyisayini ukuthi you do not believe in God's presence in your life. Awukholelwa kwi-presence kaNkulunkulu empilweni yakho. Is taken by force. Even during the days zikaJohane wawufuzulwa bese kuzoba nasensukwini zenu kwenziwa njalo umbuso uyafuzulwa. What does that mean? Kusho ukuthi lento is taken by force, ithathwa ngesankahla. Asikhulumi ngesankahla uma sishumayela kuphela, kodwa siyakhuluma ngesankahla masithandaza. Uma ufuna imali khuluma ngesankahla. The kingdom of God is taken by force. Singena ngenkani la kuhlahlekela khona ingcebo yethu. Singena ngenkani la kuntshontsha khona imphefumulo asekwibhidashi. Singena ngenkani la kufihle khona abantu bala power of light. Sizoba landa ngenkani because the kingdom of God is taken by force. Laba uthathayo bayawuphanda. Yeah, bayawuphanda. Yeah, bayawuphanda. Siyawulanda ngenkani. Silanda amadoda kuleli bandla. Silanda izinto kuleli bandla. Silanda izinto kuleli bandla. Silanda abobaba. Bayawulanda by force. Siyawulanda by force. Silanda impumelelo by force. Silanda ingcebo by force. Silanda ukutothoza by force. Siyawulanda ngesankahla. Ngesankahla. Asikhuluma
silanda ke ulimi ahlangane mzali wami into eyifunayo ulimi lwakho ahlangane Hallelujah. usima ufuna izinto kuhlakaza kulimi lwakho ngabe ivaka wena ngabe ivaka like a soldier in the army I say oh the war simemeza sithi alba baba Jesus. asinavalo asisheki asiye muntu wenda izinto azikhanyi kodwa sithi yakhanya Jesus. wenda izinto azenzeki kodwa sithi ziyenzeka Hallelujah. ngoba sathi ngokubona kodwa sana ngokukholwa Hallelujah. sikholwa yinto engekho isikhumi bekhona ngoba siyakholwa ukuthi the kingdom of God shall be taken by force. Jesus. By force. Hallelujah. Taken by force. Taken by force. Hallelujah. I wish I was there when Jesus gathered ama-disciples akhe bezothi teach us how to pray. Uma ebafundisa bethi baba wethu osezulwini mayenzeke intando yakho umbuso wakho mawufike ekudlelo nalo point. They did not understand. They missed the point when they say thy kingdom come. Bebengazi. That is why ethi incwadi yamshumeli ngithi uthatha 4 verse 10 uthatha 10 verse 4 uthi when the spirit of the ruler rises against you, leave not your post. Umoya ombuso uvukela ungaphumi endaweni yakho ungasuki kwiposition yakho ungasithi siyama kuma-position zethu yingoba masilanda izinto zebakhe asizilandi kupunununu nje kunama-forces behind us kunama-forces alwa nalento esiyifunayo kodwa sithi siyayilanda uma amadimoni elwa nawe ubona into zakufungezile ubona kuliwa nomshado ubona kuliwa nomuzi wakho ubona kuliwa nebakhe shintsha ikamelo phuma kwikamelo eli-ordinary phuma kwikamelo lama-issues of your family phuma kwikamelo lama-issues of the ministry phuma kwikamelo lama-issues of your finances ngena kwikamelo le-God's kingdom. Hallelujah. Sesawubona moya ingcwele sengifikile manje ngize kuwe awusabona moya ingcwele sawubona somandla sawubona moya ingcwele sawubona moya ingcwele sengikhona kunezinto angisela zona emaphakadeni umhlaba nezulu ngasekelwa wathi wena yinto wangazi ngisasesibele nakafikelela esibelethweni esikama wena wanga therefore Hallelujah. ngongqoze basana anazi ukuthi niyangomkhulunkulu abancane. Hallelujah. This is a sign ukuthi ibandla liyakwazi ukuba yibandla ngeimfuno. Amen. Kodwa lingabi ibandla ngepresence ngama-God orders. Jesus. Ake ngiphinde ngikusho lokhu abakuzwanga. Kuyenzeka ibandla libe ibandla ngeimfuno. Abazalwane bakwazi ukuba ngabazalwane ngezimfuno. Kodwa bangaba abazalwane ngokwe-order kaMelchizedeki. Ngokwe-order kaNkulunkulu. Sizoba ngabazalwane ngokwe-order kaNkulunkulu. Sisuke sisayilenza wonke ama-spirit alwa nemvumelelo yethu. Uma singaba abazalwane ngokwe-order kaNkulunkulu, siba abazalwane ngokwe-order, hayi yakho, hayi ngokwengqondo,
hayi ngokwesimo ophila ngaphansi kwaso. Yisiba zalwane lehlala kusafisha singeyibhala le. Yisiba zalwane bazalwane. Yuthi imthandazo ethandazwa abazalwane. Khona imthandazo ephushwa icondition. Ephushwa icondition. Le mthandazo ishishi ukuthi awumile kwi-kingdom mentality. Ngoba i-condition akufanele ikuthandazise. I-condition akufanele kwenze njani? Kufanele wena uthandazise ukuthi in your spirit kune dryness, kunalento etheni kwesomiso, awazi kwenzeka kanjani. Then ufuna uNkulunkulu asho umhlabe njengenduzela. Njengenduzela ilangazelela uThixo, kanjalo nomphefumulo wami ufuna loNkulunkulu. So when we seek God, asimfuni ngokwesimo. If somfuna ngokwesimo, usho ukuthi maybe God uthumelele siyasipho so that uzoshintsha ikamelo kulona. Uye kwikamelo le-kingdom, ube sokhuleka ngokwe-kingdom. Amen. Yini eyenza ukuthi abantu bamukele izimo ezingekho right ezehlekile empilweni? Bethi uNkulunkulu athi uJobe, kungenzeka ukuthi uNkulunkulu asamukele ukuhle kuphela kodwa nokubi mama uNkulunkulu kuyavela enkosini. Kusho ukuthi ungafight against into embi, kanti lento embi iyicompass ephethe direction eyokubeka la ufuna khona uNkulunkulu. Ngoba enye into embi errong esenzayo ukuthi ukufuna kwethu kuphoqelela uNkulunkulu ukuthi akenze into engafanele ayenze ngesikhathi esirong. Yingakho bathi uNkulunkulu le book of Psalms athi uNkulunkulu basheshe bakhohlwa, abalindelanga iseluleko sikaNkulunkulu. Bese lithi uNkulunkulu wabanikela kuloko abakufunayo. Wayesethumela ukonda emphefumulweni wabo. So bayithola into abayifunayo kodwa yaxosha uNkulunkulu empilweni yabo. Bathola lento abayifunayo kodwa yaxosha uNkulunkulu kuphi empilweni yabo. Okusiyenzeka ufuna into before your season, uyifunela ukuthi your body, your flesh, inyama yakho ifuna lento. Nasa uyifunile lento ayifumani. Bese uNkulunkulu ekunikeze ukuthi uyasibanga isitepe kuze ukuthuka uNkulunkulu uthakele. Amela nikeze aprovide nje ngendoda ezokushaya impama. Uyavuka ekuseni impama. Uyalala impama. Uyavuka uyazi ukuthi ibaleke hayaphi. Unikezwe into oyifune ngenkani. Uma bekuwahlala wazondla ngokuthembela. Wahlala kuNkulunkulu, uNkulunkulu beyomnika okufiswa inhliziyo yakhe. Oh, hallelujah. Ebazalwane, niyazini ukuthi izinto zethu esizivule ziyi-stress kuthina. Khona abantu abane-stress nje sendaba ahlala kuyona. Wafuna into uNkulunkulu amnikeza. Wasethi kodwa wena ku-spirit uzoba dry. Uzoba nayo yonke into ethi bakunomba bathi yonke. Kodwa in your spirit uzoba nesomiso. Uzokhoza nesomiso. Bangaki abantu abakhoza la benesomiso spiritual? Bangaki abantu abathandazayo kodwa spiritual bome nkwenkwenkwenkwe. Abazi ukuthi bazokwenza njani balandele uNkulunkulu abamlahlekela. Kunabantu outside abakholwayo kodwa uNkulunkulu akanasihlalo sobukhosi enhliziyweni yabo. Khona amabandla khona kodwa uNkulunkulu akanasihlalo sobukhosi la khonza khona labazalwane. Ngenxa yokuthi bafunenge ukubatshwa kwemizwa yabo. And God wabanikeza uNkulunkulu wasethumela ukonde emphefumulweni noma unayo la kodwa uzohlupheka. Your spirit bazalwane uyakwazi ukuthenga igrosi igwala amathola u3 uzoshuthwa abantu bekhaya amagrosa athi uNkulunkulu uthi awuna appetite nayona yokudla legrosa. Awuna appetite ngathi ungaya nasekhemisi uyothenga amaphilisi appetite okudla. Ngoba lento abanayo kuyenza kube nayo ukuthi iphonde emphefumulweni. Awuna uyonda moya wakho uyalila moya wakho uyoma homile. Angani mina ngizwa. Amen. Yonke into esinayo ngathi singathi thy kingdom come. For thy is
the power and the glory forever and ever. Hallelujah. Asikhulakala nombuso manje. Mamdlunkulu sine-challenge manje yokuthi sicela umbuso kaNkulunkulu uthi take over. Uma ungathi take over siyongena eParliament singangeni ngamagunya kahulumeni kodwa singena ngamagunya esiwanikeze osomandla sizo-explode sizongena konke uzolithatha ibandla libeke kubaluleke endaweni eliphakemeyo singangeni ngemfundo kodwa singena ngale nkazimulo yakhe ethi arise and shine for the glory of the Lord is rising against you. Palamavuka ukhanye inkazimulo kaNkulunkulu phezulu kwakho mase iphezulu kwakhe inkazimulo uzongena la kungena khona abantu abalaphi abantu abamastadi abantu abafundile wena ungafundanga uthi Jehova wangithatha wangibeka la wangisusa la wangibeka la wangisusa la. Bazalwane yekani izinto yekani ukufuna ukufana nabanye ayekani ukufuna ukufana nabanye efunani ukufana noNkulunkulu nabantu babone wabiso kwakhe athi umhlala umlandele njalo nasenhluphekweni naloku kuholahola akhola ngako ungakuquestion ungakubuza ukuthi Nkosi kwenze njani baba ngihola kanje kulezi nsuku awuquestion ukuthi ukhola kanjani umdedela akhole maNkulunkulu ezokhola umdedela akhole mayekholele ehlaneni elinzima ngena kulelo hlala. Hallelujah. Ngena Job ngena ngokulandela msindisi ngokulandela msindisi uthi ngiyabonga baba makuyicebo lakho. Hallelujah. Moses simweni lakho nesifana noJobe ethi uJobe ngiyazi ukuthi noma ngisesimweni esinzima kodwa umhlengi wami uyaphila. Awungicela ukukhuluma nabazalwane. Hey mamdukulu siyambonga uNkulunkulu ukuthi angithatha nibeke la nizosivuselela ukuthi inkosi ngasithemba nangabantu abangcono ngathi. Nizosivuselela ukuthi inkosi ngasithemba nangumhlaba omuhle kunalo sikona. If we look at our environment, kunale revival in the spirit ethi inkosi ngasithemba ngabantu bahlala emhlanga manje nanisuke emhlanganisa la. Sizositshela ukuthi inkosi ngasithemba nangabantu abaseParliament uma nina ninyathelela. This is a so prophetic ukuthi uNkulunkulu uyabethemba abantu nabaphansi ngendlela yasezulwini. Hallelujah. Athenjwa ngoba singcono kodwa sithenjwa ukuthi sithe thy kingdom come, thy will be glory. Allah mahanda, thy will be done, thy will be done. Thank you Jesus. Mtando wake manze ngasifala mekhe sikeme samakhaya umuntu osefike bona manje kwezwa namhlanje mahandosi uNkulunkulu uyasethemba wazosethemba uNkulunkulu kulesi sikhathi esinzima kangaka ukhonte ngenzeka weshange mawubona usana abantu abafana nalaba usho inkosi khonte uNkulunkulu ayethemba kuwe sekufanele ubheke namakamelo ngogijima uthi kodwa ikamelo lami ngabe samluka noNkulunkulu check
ngiphethe nekamela ukuthi uma uNkulunkulu engethembe kangaka ngabe leli kamela ngihamba kulona izulu lisanuka yini inkazimulo isanuka ngekamela ngoba si-check-a kuphela amakamela we only check the rooms si-check-a amakamela kuphela sihamba ngaphansi kwawo ngabe leli kamelo ngoba inkosi isethembe ngabantu ngeke ibalethe abantu inkosi ingakwethembanga inkosi letha abantu ukuthi khona into ekwethembe ngayo ngeke siphakamise izandla sivala amehlo ngicela bonke abantu abathi inkosi ngicela ungenzele kusa namhlanje lento ebengithi ayenzeka iqale yenzeke lokho ebethi usathane uyakuvala ngicela ukuvule lokho amadimoni ebethi angivalela kona namhlanje kuvuleke ngegama likaJesu ngicela sigebise amakhanda sivala amehlo uma bekhona abantu abathi bishop pray with me ngicela bagidime beze ngaphambili ngidweba umuqobuvu ngegazi likaJesu baba abantu abanyathela la ilife yemndeni yabo ilife yabo ayishintshe isimo saba sifuquke mabenyathela la Nkosi akwenzeke isimangaliso inkumkariso kaThixo mayenzeke baba khona umuntu ofike lana Nkosi isimo siyamhlukumeza uhlukumezekile spiritual akazonzakala kanjalo kuzabe umuntu but ngiyathandaza ukuthi naye nyathela la le situation abebhekana nayo ayishintshe right now ngikuvulekela i-God intervention kule condition kule situation abhekana nayo manje as I pray ngegama likaJesu ngizokhomanda ukuthi wonke lama forces avalele impumelelo yalo mzalwane namhlanje ngiyawaphojoza ngegama likaJesu wonke lama forces azizalwana akazafe ungekho kushumayo empilweni yakho okwenzakalayo namhlanje lama forces ngiyawaphojoza ngegama likaJesu ngiphojoza yonke inhlobo yalama forces alwa nokuthi nomuntu angabi leli izulu efuna yona leyo balamehlo phakathi Evakasheni ngamaphakathi ngiyabaphakathayo nje elokhu isimo sakho ngamaphakathi ngalabo abaningi zezenu uNkulunkulu unamandla okubaphula ngishilenze kodwa akazubaphula imilenze yokubenza beze kuwe bazophenduka unamandla okuthi nalabo abaqhubeka inhlamba zibuyele kubona gijima kodwa akazukuyibuyisela kodwa yokubaphela ngehlazo ukuthi babuyele kuwe bazithobe baphenduke bakholise bafuna usizo lwakho inkosi izibonile inyembezi zakho inkosi ibonile ukukhala kwakho inkosi isibonile isilo sakho namhlanje ngokudlala impendulo sesifikile receive the answers of heaven uNkulunkulu uzokuyisela impendulo ebezixoxwe isitha nalokhu usathane bedinga kwenzeke kuyenzeka ngegama likaJesu wena umsebenzi wakho receive lokhu Nkosi ebekunikeza kona namhlanje sesiyathandaza balamehlo LBC. Thank you, Holy Spirit. You want to go into a letter right now? Can go see whatever. Namu Gulu. Pakanzana za kumatakalaza. Lete zilikudunya kikosi le. Njalo kumamehlo. Kuna bale litwalisa ngomlilo right now. Namu mlilo. 1, 2, 3. Touch them. Touch. Let me say I know body. I don't. Your name is okay. It's okay. It's one of my demons. It's okay. It's one of my when I'm trying to put a little bit when I don't think they're trying to give you a bullet, when I don't think they're going to shoot, It does not hurt us.
Baba wewe Guru sisi kono moyo wewe siyazoba kuwe Jehova Simagante situngulu kena uwe Jehova Simagante emine namanje Guru mweze kasebo sosiza Baba na baba toka bakule singaphambi Simagante bezosika your kingdom in the name of Jesus. Father, we give you praise, my Lord Jesus. Ukuba nguruguru aminezi mwabaphile nazo njengamanje Nkosi. Siyabonga Nkosi kama tuwekeliwe endleleni. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Endleleni yabo Nkosi egameni likaJesu. Ngisho moyeni mbala Nkosi egameni likaJesu. Baba ngibelekeli wena Simagante. Ngenelela Simagante. Ngenelela mthala wethu. Wena Nkosi wadalisi isisimo yomuntu. Heavenly Father, nalabo abakhulayo Nkosi. Sizobabika kuwe Nkosi egameni likaJesu. Sizobabika kuwe Jehova Simagante. Ukuba namhlanje you heal them Lord Jesus. You heal them in the name of Jesus. We are praying my Lord the Father. Nkulunkulu wami sithi ubuso bakho. Sifuna ubuso bakho Jehova Simagante. Nkosi umuntu kufanele ukuba sibe khona namhlanje. Siyabonga Muyindu. Siyabonga Thixo onamandla. Siyabonga Nkulunkulu wena uphakemeyo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu wami Baba egameni Baba ebusukwini Nkosi 24 hours unguNkulunkulu wethu. We seek you Lord Father. Nkulunkulu wami Baba siyaxolisa Nkulunkulu wami ngoba unga-understandi izimiso zakho ngathi. Siyaxolisa Jehova Simagante la siye sablame khona saze sakublame Nkosi singa-understandi izimiso zakho ngathi. Wena Nkosi uyasithelela, wena Nkulunkulu wami unamandla amahle ngathi. Siyabonga Jehova nalolu suku Nkulunkulu wami uliseka kangaka oyawalisela Nkosi. Siyabonga Nkulunkulu ukuthi Nkosi we are healed my Lord. Sibile Nkosi sikhathazekile sishayekile endleleni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Kodwa wena Nkosi ngoba thina sanqotshelwe eKalvari ngemibiko yakho Jesu. Baba thina sathola ukukhululeka sabonela izono zethu. Siyabonga ukuhamba nawe Jehova. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu. Sizobonga ukuthi uThixo. Asibongi ngoba kunjani kodwa namhlanje sizobonga ukuthi uNkulunkulu unguNkulunkulu wethu. Thank you Lord Jesus. We give you praise. Sibonga ukuhamba nawe Jehova. Thank you my God. Thank you Jesus. Thank you Lord Father. Ngasikezela uNkulunkulu izandla ezinkulu. Hallelujah. When I touch, ngibeka isandla kumuntu kunento edinga i-manifest. Baba egameni likaJesu liyamzila. Yes. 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 Egameni likaJesu. Zonke izinto enjalo Satan ezilwa kwanentombazane namhlanje ziyaphuma. Ziyaphuma. Sibiza igama likaJesu. Igama likaJesu ziyaphuma. Igama likaJesu ziyaphuma. Igama likaJesu nakonke ziyaphuma. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, Holy Spirit. Thank you, Lord. Lo moya uNkulunkulu aweyini wamandla. Moya wamandla engimeza ngawo ukuthi apha Baba. Engimeza ngawo ukuthi Joy somandla. Ufake esifubeni sakhe, ufake esithungathunjeni akhe. Ufake emzimbeni wakhe. As an operator in Jesus' name.
to your body, back to your spirit, back to your ordinary back to your original life. So, he's a ruler. I'm going to Thank you, Jesus. She is free from the kingdom of darkness. She is free. She is free. Amen.